This is not a test. I don't want your number. I don't want you. I don't want your number. I don't want you. iFilimu. Mama, yazi ngisashuthi ifilimu la. iFilimu ngani? So baby, namuhla sijunjani? Wayengangitshontsha le nto kahle kahle. Ukuziphathe kahle. Ukhohlwa kwena. Hayi. Oh. Shuthi ubabazi naye kusazomela akathi nje ukuziphatha kahle. Akhohlwa ukusokoza. Hey mama. Yazi phela. Sengithi ngiyaphuma la e15. Ingisaze laphansi into eyibhadi. Ngalimala umlenze. So, shuthi asayonjonja futhi. Hayi. Khona impela hayi bengifona nami, hayi bengifisa impela hayi. Oh hayi kanti ke khululeka. Ngoba nami sengihamba lemgwaqeni. Irobos lavela lapho. Ngikhuluma nje kumvi yonke. Hawu. Phumzile. Umapiloti futhi. Hawu. Sempeleni mina fanele ngisobozele. Manje Phumzile sowakhuluma isiXhosa vele manje. Hayi ngiqala ukuyifa. Benisithi ulimele kanti kutheni? Oh, hayi ngingachaza. Okay ke sintshontshani. So it's Friday, right? So I start to drive. Okay, kunganjani ke mhlambe siqale sintshontshane manje siyontshontsha.